Isibuko Senja Film and Production, Pty Ltd. 6/9 Impilo Iyisimanga. Crime Scene. Ngabona lunyoko lwethu hamba bavundulula emathuneni. Circumstances. Ithe hamba osebenza ngisafuna And decision. Angisebenza bebemdonsa ngemoto behuda ukusofa. nawe futhi utshela ngokufa nami ngicabanga ukuthi uma ngashintshi ngizofa why vele ngokufa why wangibuzwe ukuthi mina lento engiyenza ngithiswa yini. Consequences. Six verse 9 Impilo Iyisimanga. Written by Siyabonga Duma. Directed by Sandile Shays. Produced by Siyabonga Duma. For any additional information, contact cell phone number at 084 3850531. Email address siyabongadumak@gmail.com. Isibuko Senja Film and Production, Pty Ltd.